it's fine ngangayinaka leyo nto ngithe ngithi ngafonelwa ekhaya kwathiwa impahla lezi bengiyithengile uyibuyisile uyabo uyibuyisile impahla zisekhaya so ke impahla engangiyithengile zikhona namanje zisekhaya futhi uma Enzo oyi1 la kunina labade bengithuka mhlambe naye waxabana nobaba wengane yakhe ongenazi impahla zengane zika Christmas noma eka December because zintsha ongenazi impahla zengane ka Christmas eyifaka usize owodwa ni nalo yasize ngizofika ngibheka ukuthi usize bani bengane ngizomupha wona because akukho la ngizosisa khona yiso sisibama abancane banazi izingane but angikwazi ukuthi nginikeze izingane zabo izinto ebengiyithengele ingane yami kungcono ngoba bakhona la abazwelana naye nani engizozipha bona lezi impahla lezi zengane so ke sengiyavala ke ivaleka kanjalo ke into yokuthi sifika futhi la ekuthenini khona kubuyiswe impahla zengane ekade ngiyithengile nani yonke into it's fine ngiyavuma uma kuukuthi angizondli ingane mina nginezingane eyikhona enginazo why inkinga kuyingane eyodwa engayondli engayenzeli lutho for 4 years mina ngicabanga ukuthi sonke sinento ethi no amateka awabuyanga akhe kwabuya impahla zengane kuphela umntana mintombazana I think kunamateka ePhuma kunophaka bePhuma kunamateku eNike yeah if if ungaphosisi excuse ngine mina anginayo ingane eyi1 yabo sengifuna sivale manje lento anginayo ingane eyi1 mina nginazi izingane if ukuthi lezi izingane ziyangihlula noma angondli why kunengane eyodwa nginenkinga nayo noma ekuhlala kunenkinga nayo every after 3 months why ungakazi uqhamuke abanye oma beingane kuthiwe angondli ezinye izinto ngiyazithula because angifuni ukuluze relationship noma beingane ngoba ukubona ingane kusuke kudepende kuma wengane if ingane ungayihlawuleli so ezinye izinto ngiyazithula zibhlungu zimnandi ngiyazithula because ngisuke ngenzela ukuthi ngingagcini ngiwele side ne wrong noma ngixabana noma wengane ngendlela yokuthi angisakwazi ukubona ingane 2 zikhona indlela kunabantu abodla ngenkantolo nani uma kukuthi abafuni ukondla kungani size sibe na 4 years sikhuluma into ukuthi mina ngondli why ngingayiswe enkantolo ngondle ngesondlo if ukondla kuyangihlula because ziningi indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle if ukuthi akondli so ke kuwo wonke umuntu okholwa ilesi story why kuyena kungakaze kumfikele lokho ukuthi zikhona nje indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle uma ngabe ukuthi akondli yini zingakaze zenziwe lezo indlela njalo kuhlezi ku social media bathi ke gcineni kwakho konke bakhona abantu abakholwa lezo story
kuwukuthi futhi ke nami angeke ngize ngimvimba umuntu ukuthi akholwe yinto asuke efuna ukukholelwa kuyona ngaleso sikhathi. Kodwa iqiniso lithi angizidefend la, futhi ngifuna ukuthi senzeni into ethi kusuka namhlanje kuya phambili. Angithi siyasizana la, siyasekana, siyazwelana nani. Ngoba mhlawumbe inkantolo iyahlupha, ihlupha ngento eyiwani inkantolo yokuthi uma kuyofaka into yesondlo, inkantolo ithi kubalwa mhlawumbe izinto onazo, kubalwe ini, uthola ukuthi mhlawumbe imali oyinikeza ingane mhlawumbe igcina sekuyimali engeke izisize ngalokuthi ingane. Ngifuna senzeni kanje, kube ukuthi sizobeka imali ekufanele ngiyikhokhe ngenyanga for ingane, ebese siyahamba noma ngakuthiwa akusayile yena, ngizoyenza lento kanje manje ngiyibeke la ukuthi imali yengane ngiyazibophezela mina, ukuthi imali yengane mina ngizoyenza ngenkantolo, mina uzohamba yofaka ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilandi, because leyo kuyibeka mina kumina ayisebenzi. Ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilandi, imina ngizoyozivulela mina icala lesondlo, futhi ngifike ngizikhethele mina ukuthi imalini engizoyifaka, because inkantolo mhlawumbe mangayitshela ukuthi nginani ngingagcina mhlawumbe kuthiwa isondlo ngikhipha u500 noma ngikhipha u400 noma ngikhipha u50 rand ngokwemali engiyisebenzayo nezindleko enginazo. Mina ekhaya kunamama akunababa, emini umuntu osebenza into esile. Ekhaya kunabantu mhlawumbe abawu20 abanakekelwa yimina, bonke labo bantu ngalo msebenzi womculo. Angeke ngikwazi ukuvuma ukuthi ufe ubulawe ngamanga aqanjwayo ngenhloso yokuthi kubulawe mina, not ukuthi khona into engayenzi kahle, ngenhloso yokuthi mina ngicindezeleke noma kube nabantu aba-against mina. Angeke mina ngondla abantu abangaphezulu ka20 ekhaya ngizohlulwa igazi lami, angeke ngiyenze leyo nto. Mhlawumbe bakhona la kunini ababekhona emngcwabeni kamama. Into engayisho emngcwabeni kamama mina ukuthi izingane zasekhaya ngeke zize zingihlule, ngeke zize zingisinde, ngizoyithwala la ngawami amahlombe kuze kube nami kufika umhla wami wokuphela. Ngangingakhulumi ngoba ngikhuluma emngcwabeni, ngangikhuluma ngoba into engizoyenza leyo. Mina ukuyeka kwami isikole, ngayeka isikole ngaphuma ngayosebenzela izingane zasekhaya. So ke sekungathi mase kufanele ngisebenzele izingane zami ebese ngingasebenzeli izingane zami, ngiyeke izingane zami ngithi ayibulawe indlala, ngibe ngakwazi ukuyeka isikole ngiyosebenzela izingane zasekhaya. Ngifuna ukuthi nazi namuhla ukuthi yonke into enidefendayo, because manje angikwazi nokuphusha kahle umsebenzi wami ngepeace. Masathe ngiphusha umsebenzi wami, naba abantu bakhona ba-comment into abayikhomentayo, sekuze kuyangiphoqa ukuthi ngiyaphendula, because kuzoposta umuntu we-event athi hayi sibhukhe usibanibani, baya abantu nama-comment ithiwa mkhiphe asiyi kwi-event ngoba ukuthi nokuthi. Ekugcineni bese kuphilwa ngane ekhaya. Lezi ezinye-ke mhlawumbe iy'ngane-ke zona ngiyabona cause mhlawumbe ezabanye iy'ngane khona abanemali abakhonayo ukuthi noma ngakuthiwa mhlawumbe angisenawo amandla okuzondla iy'ngane, but bangakwazi ukuqhubeka bazondla. Kukhona-ke laba abangenawo amandla abadiphendele kimi ukuthi uma ngingayifakanga imali yengane ngempela kusuke kunenkinga. So uma ngivuma ukubulala noma ngivumela izinto engizibonayo ukuthi izogcina zibulala umsebenzi wami, kusho ukuthi kwamina anginankinga nokuthi kube khona abantu abalambayo ngenxa yobudedengu bami. Ukuthula bengikuthanda impela, futhi ngiyabahlonipha bonke abantu abebethi angithule, but ekugcineni kwakho konke angikwazi ukuthula into iqhubeka every day.
Okwengoma ngibuye ngize kokwengoma. Okwengoma kuqala manje that is why ngingakuphenduli. Last year kwi-album yami kwakunengoma eyayithi ibhadi eliyinhlanhla. Wayithatha leyo ngoma wayiqondanisa naye futhi wayenze ngathi ngikhuluma naye. Njengoba namanje futhi kwenzeka ukuthi uthathe one of my songs wayiphendula engathi bengikhuluma naye. So ke izoba nini into yokuthi uma ngiye studio sekumele ngiyicwece manje sekunama message engingasazukwazi ukwadlula noma engingasazukwazi ukucula ngawo ngenxa zokuthi kuzoba nomuntu ozothi iculo liqondene naye. Abamaziyo noma abasaziyo sobabili from eqaleni bayazi ukuthi iculo elithi ibhadi eliyinhlanhla askisi iculo elithi ibhadi eliyinhlanhla walithatha walenzela ke uyabo njoba namanje futhi sekwenzeka same thing. Okay ke lapho ke anginankinga because angifuni ukuthi ngithi ingoma nani ekhona njengamanje because angeke sithathe lutho ebucikweni bukasisi usisi uyiciko and